Nini namadoda? Yini? Antula umsende. Songena ku TV manje la. Yeah. Ngiyakhuleka magobomane emhlabeni empumela ngitshonela nyakathi ningizimo. Kubingelela yini inkosi abathakathi ngane kalo sifo baba kaSibhebhu manje izinto zenzeka ebusuku nemini. Ngiyabingelela phakathi esigodlweni la ngikhona namhla la ngizowenza khona isimanga la ngizogila khona izinto zenzeke. Ngaba nabo abadoda ajwayelekile la wadumile enwaziyo la ekhaya esigodlweni. Ngiphethe nangu uMakhashima lana, ngiphethe nangu uSibhebhu, ngiphethe nangu uJudge leZulu, ngiphethe nangu uMageja, ngiphethe bonke all in one. Ngiphethe nangu uSpoke Maketanga, bese nathi indoda ehlala la ekhambini elokhu ikhuluma ibhonga la elokhu ibhongile. Bese nanka amadoda la ekhaya amandla. Yonke into ikhona siphakashile namhlanje. Bafowethu namhlanje ngitshela ngeke ngisondeza ngizotshengisa isigodlo. La ngithwalisela khona abantu la ngenzela khona izinto zenzeke. Kumuntu osuke sefuna into yempumelelo, umuntu osuke sefuna into yokuceba, umuntu osuke sefuna into yokuphatha amandla. La indawo la ngikhulekisa khona amakhosi. Noma ngithi amadoda la ekhaya uma ukuthi umuntu uzohlola noma uzolashwa noma uzolanda into yokuphila. La isigodlo sadokotela ngisebenzela kusona lesi angeke ngizini uzochaza izinto bengizobingelela nje ogogo nomkhulu ngibavusele ngibabuza ukuthi kanjani ngabe kuyaphileka namadoda amakhulu ebese ngiyaqhubeka nohlelo. Ngiyakhuleka nombelambelana ngikhuleka kwena ndoda ubusuku nemini ndoda ngiyakhulekisa ndoda ngibuza amandla ngibuza ingqondo ngibuza konke lokho okuhle omkhulu. Ngiyabingelela esigodlweni. Ngiyabingelela Spoke Maketanga, ngiyabingelela ndoda amadoda, ngiyabingelela ndoda emfishane, ngiyabingelela ndoda engabonwa ngamehlo, ngiyabingelela ndoda amadoda. DSTV 101110 channel 100 njengoba kubantu abangakhokhi channel yawo bonke abantu abahluphekile. Ngiyabingelela Sibuko Somlingo, Sibongo